Ngiyezwa Nyamboza. Selokhu wahamba umnewenu uBhekumuzi uwena engisele naye. Uyazi-ke noba umusa washa wangqongqa lapha engozini yemoto. Sekufanele-ke manje ukhule wenze izinto zobudala mntanami. Nguzwa kahle Nyamboza. Kuzofanele ukuthi ungene umfazi womfowenu. Hayi baba. Hayi angisakuzwa kahle baba. Lenzi awunayo inkinga yendlela. Uzwa kahle. Ngithi kuzofanele ukuthi ungene unamnisi. Umzalise indlalifa yala koNyambose. Ukukhuliswa ubaba nomama kuhle futhi kuyathandeka. Kodwa kuba nzima lapho usukhethe yakho impilo. Mina-ke ngakhetha ukusindiswa, ngamukela uJesu njengomsindisi wami. Kodwa ubaba ufuna ngingene umfazi womfowethu. Lokhu umfowethu esalala kubandayo. Lokhu kuphambene nenkolo yami. Kodwa iBhayibheli lithi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni. Umzima engibhekana nabo ekhaya ungibizela ekuthenini ngikhohlwe inkolo yami ngibhekane nezinkinga zasekhaya. Kwesinye isikhathi empilweni siyafisa ukulandela imiyalo kaJehova, kodwa isimo esikhulele ngaphansi kwaso sisiholele esonweni. Nami ngithola isifundo empilweni ukuthi isono sabazali siyabahluphekisa abantwana babo. Umkhonto the Spear. Please like the page on YouTube. Shame D Entertainment. Subscribe, eh? ungakhohlwa ukukhomenta uphinde futhi uyishare. Awunandaba nesithunzi salo muzi. Baba ngikukhathalela ngenye indlela lo mndeni. Akusilona iqiniso lelo lishoyo. Kodwa yini eh mntanami eh ngikunikeze iqatha elinonile wena ulibhuqebhuqe phansi emhlabathini. Baba bengithi nami ngisamupika umbono nje baba. Menzi khulile manje mntanami. Fanele wazi ukuthi kunezinto zokudala zamadoda ezikhulunywa amadoda ewona. Hayi ukuthi siyadla nje setafuleni wena bhidli uda ngivale inhliziyo ngisafuna ukuthi ngidle. Sawubona ndodana. Yebo kunjani baba? Ah ndodana. Nakho engifuna ukukutshela. Uyabona mntanami noma ngabe usukholwe lokho kungakanani. Kodwa isiko kumele ulihloniphe futhi uligcine wenzele abazali bakho. Kungangiphatha kabuhlungu kakhulu ukubona lo muzi uhlakazeka. Kanjalo nefa lakoMnyambose liphenduka umlando. Uyabona ungangeni kwakho umakoti womfowenu uyobe ungcwabe ngiphila ndodana futhi angisobe ngaxolela ngokwenza lokho.